Mzansi ningizimu neAfrika ngikubingelele emagumbini amani omhlaba obingelela mfuka Mtungwa usimeva lo owakamabaso sekunjalo indlovu Digida Film Production sesambe sasafika siyazi ukuthi mangabe kushaya lesikhathi sonyaka kukhulunywa izinto eziningi endaweni ezahlukahlukene sithe namhlanje akwezivakashele amahostela ngokuhlukahlukana ekwesizwe ukuthi kungabe bakulungiselele kanjani ukuya ke okhethweni nangemsebenzi yabo emihle abayenzayo ngapha eceleni kwami nginomhlonishwa ubaba ukhanyile ngaphansi kwewadi 65 ikhona la eJohannesburg baba sakubingelela sakwamukela ngiyabingelela ngane wathi ngiyathokoza hayi bisiyaphila nathi nazi izinto ziyenzeka sibona imisebenzi mihle kakhulu masiqala nje sihamba sishona lesingenile lapha bathi i-communal unity block 1 kuhle kakhulu abantu bayasebenza futhi nabanye sikhuluma nganabo bayasho ukuthi cha bayayibona intuthuko kule ndawo le abakuyona kungabe konke lokho kwenza kanjani la sibonga kakhulu ngana wethu iqiniso ukuthi ke umuntu ke sisengenile ke zikhona izinto ezenzakalayo futhi kafanele abonge kakhulu umuntu uhulumeni wesifundazwe saseGauteng kakhulukazi ke umnyango wezokuhlalisa kwabantu human settlement ngokuthi ke ikwazi ukubambisana nathi ekuthenini ikwazi ukushintsha inhlalo ilokhu impilo zabantu lana ekuhlaleni kuliqiniso ukuthi ke project lena ikhona yenza ama repairs ngoba kasiyoqala phansi kodwa ke iqiniso ukuthi okuningi osekwenzekile kwenza izimo zabantu zikwazi ukubukekela esimene esikhona because we are saying kuhulumeni ngaphambi kube siqale uhlelo lokuthi ke sokhandela abantu izindlu kodwa kwesilungise lokho kukhona njengamanje ukuze impilo zabantu bethi behleli belinde izindlu noma ukuhlala ongconyana kodwa nalabo behleli khona njengamanje kube sesimene esingconyana kakhulu so ke zonke lezi zinto ke ezibonakala ezenzakala la imizamo lesiyenzayo ulungiselela ukuthi abantu bakithi ukunokuthi ekugcineni sithi silinde izindlu ngoba izindlu ngenzeka uyilinde iminyaka ewu30 or 25 years kodwa ukuthi umuntu lahleli khona okwalesi sikhashana leso abehlele endaweni eright yeah siyasibone kwezinye indawo uthola ukuthi kuyaqalwa kuyasetshenzwa kuyalungiswa kodwa uthola ukuthi izakhiwo zishiwa maphakathi uthola ukuthi kunezikhalo uthola ukuthi amakhansela ayahamba yokhuluma nohulumeni uthola ukuthi awubanikezi izinto kuze kube ukuthi baphela amandla nina nikwenza kanjani ukuthi niqhube umsebenzi noma nibone ukuthi enidingayo anikuthola aniphela amandla nikwenza kanjani lokho no iqiniso ukuthi ke thina esikwenzayo kakhulukazi la emahostela ngoba kuliqiniso ehlele eduzane nabantu compare ukuthi nabanye abantu abahleli eduzane abahleli ekude nabantu ababaholayo amaward abo ekuhlaleni so thina into esikwenzayo lana ukuthi ngaso sonke isikhathi siyingcenye asiqheli kwisi eduzane neproject senza sure ukuthi ke siyingcenye yeproject since ifika up until kuze zonke izinselelo nezenzakalayo engaphandle kube izinto esi-understandayo ukuthi izinselelo le project zikuphi la ekhona noma ingqinamba iproject ekusebenzeni ebhekelana nazo so sizokwazi ukungenelela ukuze senze sure ukuthi ukusebenza hamba kahle ngoba umsebenzi wami njengokhansela ukuthi iproject mayisefikile ngenze sure ukuthi ke kufanele ngiyilungiselele iground ukuze inkinga ngabizi kakhulu zibe segroundini kodwa inkinga asibe kakhulu ngokusala ngokulokhu ngokwecontract so ezinye izinto ezenzakala nanokuthi lezo nkinga sesizikhona siya engage no contract mangaba alokho ayixazuleki siyayisendlulele singenelele ku department sicela ukuthi ayingenelele ngoba asifisi ukuthi kusasa egcineni lekusebenza ukukhona la ngaphakathi ukuthi makushaya isikhathi sokuphela kwecontract kodwa izinto bese sisele kunabantu abangakhona ukusizakala kodwa ibe ikhona imali kahulumeni ephumile yazosebenza Umongameli uCyril Ramaphosa ethula isona ukhulume kakhulu nokuthi abantu before ezoqala akhulume inkulumo abantu bebekhuluma kakhulu ngobubha abantu abaningi kakhulu iyouth abantu abakhulayo abasavelela banenkinga yemsebenzi wena njengomuntu oyikhansela uyilungisa kanjani into njengaleyo kuliqiniso elikhulu kabi lokusho umongameli wezwe ekuthenini ezindaweni zokuhlala nami ke kakhulukazi la ekuhlaleni emahostel abantu abaningi ngokuhlala abasebenzi kodwa ke ngazo zonke lezi zinto lezemsebenzi ezenzakalayo ne-service delivery ekhona siyaqinisekisa ukuthi akube nabantu abaningi abanye abacoshekayo emathubeni so kuliqiniso kodwa ukuthi kasikwazanga ukufinyelela la besifuna ukufinyelela ngakhona ukuthi abantu babonakale becosha ngomningi kodwa leyo nqosana ekwazile ukuthola amathuba omsebenzi senze sho
ukuthi akube abantu abahlala kuleyo ndawo leyo bakwazi ukuzuza ngoba iproject ikubo ingeyabo. Kodwa ke kuliqiniso ukuthi uhulumeni kusafanele kube athathe igxathe elikhudlwanyanyana ukubhekana nalezimo zokungasebenzi kwabantu. Kodwa njengamanje eindaweni eziningi emahostel, khumbula ukuthi emahostela eindaweni eziningi abantu laba abahleli khona ngomningi ngokwehlukana kwezizwe zonke in South Africa. So ilapho kodwa okuhlaleka khona kangcoyana nanokuthi la okuchipi khona ngokuhlala. So ke ingakho ke ubona ke unemployment inkulu kakhulu emahostela. Kodwa ke with this project ekhona njengamanje it helping us a lot because kunabantu sithi qala 2023 lokho baqala basebenza and then they are gaining the experience accept that they are getting that job opportunities. Kodwa bakwazile ukuthi baphothole nanama experience of which we are hoping ukuthi makuphela le project bazokwazi ukuphuma nalo ma skills lawo bakwazi ukuthi bawuthola umsebenzi ngaphandle. Abanye abantu kubathatha isikhathi eside kakhulu. Ngicabanga ukuthi le ndawo le indlela engibona yazi ngathi la ngiseresi mangabe ngikhona the way yokungakhona ubuklini obukhona ngisho uqhamuka abantu bayashanela phansi benza yonke into kuyabonakala ukuthi cha le ndawo le ngempela isezingeni eliphezulu. Sibona ama street lights amakhulu kakhulu ngalendlela emangalisayo awamasola. Uyenza kanjani lento kunithathe isikhathi esingakanani ukuthi nize nifike kuleli zinga? Kusithatha isikhashana eside kakhulu umuntu exoxisana nohulumeni but since singenile nje bese ngishilo ke eqaleni ngathi ke ukusebenzisana kwethu nohulumeni wesifundazwe saseGauteng kakhulukazi ngomnyango weze human settlement siye sakhanda ubudlelano obuhle kakhulu. So njengoba ubona nje ke la eside senza ngakhona kuliqiniso ukuthi ke isimo mangasiqhothanisa nanga before lade kukhona la ehostel ungaphika njengamanje lendlela lendawo lozuyibona ngakhona. Ingakho sithi ke lokho esikwenzile kodwa kuliqiniso ukuthi ke akukhona kuphela lokho sifika leli zinga lesikhona. Siyafuna ukuthi abantu bakithi babe nayo dignity. Uyakhumbula ukuthi la emahostel abantu basahleli endlini nga5 nga6 nga7 abanayo private. Kodwa ke noma ubuka ngaphandle isimo sesikhona esigconywana kodwa ke sifisa ukuthi uhulumeni masixhuma sisuka la manje siyaphambili sikwazi ukulungiselela ukuthi abantu bakwazi ukuthi umuntu ahlale abe nesithunzi avikeleke abe nedignity akwazi ukuba neprivate yakhe umuntu kodwa. So kuliqiniso ukuthi ke ngenxa zokuthi emahostela kunana nobugebengu obuyayibe khona. Ingakho sike sathi mahlangana nohulumeni wesifundazwe sakwazi ukuthi ke akakasondezele phela ukukhanya ngoba lokho kukhona ukukhanya kwamalight ehostela akwenele kuyenzeka futhi ugesi uhambe. Kodwa sase sikhulumisana nohulumeni ukuthi ke njengoba uhulumeni wesifundazwe sekuhlanganisile ukuthi no uzoprovide ama solar light sase sibuka ukuthi nathi akube ingxenye yethu emahostela futhi akube priority yethu in order to makwenzeka siba nezinkinga noma nezingqinamba la sithola ukuthi khona sinagesi kodwa ke ukukhanya kuhlale kukhona kubantu. So futhi sisebenza sinazo ingxoxo esikhulumisana nayo nohulumeni wesifundazwe idepartment ukuthi ayisilekelele isifakela amasola kulezi indawo zethu zokuhlala so that kuzokwazi ukuthi umuntu nomathi ugesi awukho kodwa kube khona ukukhanya okhona ngaphakathi kungathi manje kuphazamiseka ukukhanya kukhona ngaphandle kodwa uthola ukukhanya kukho endlini. So siyathemba ukuthi mhlambe nalo lunye uhlelo lamasola lizohamba efinyelela so that ukuthi uma siba nezingqinamba zegoni ngoba uyakhumbula phela ukuthi la eGauteng isimo esibhekelene naso la esobugebengu where the criminal that are declaring the war against the cable or the infrastructure. So now we cannot even take that things to our hands. Sikwazi kodwa sifina ukwazi ukuzama ukuthi ekugcineni sithi masinalezo nselelo ukuthi ke infrastructure yethu iphazamisekile kodwa abantu bakithi emahostela bebe benakho ukukhanya nokuvikeleka ke kubudlongolela nobugebengu obukhona obudlangile ezweni. Usekuleyo yobugebengu bengisafuna ukuthi ngingene kuyona into ekhalwa kakhulu indaba yobugebengu zonke indawo kuyakhulunywa ngendaba nina njengeqembu ikuphi enilwisana napo indlela zokuthi zi-avoid indaba zobugebengu ngoba kwayikhona noma ngathiwa ikhona ehostela bakhona abantu ababazidlova nina nilwa kanjani nalobo bugebengu? Iqiniso ukuthi ke thina nje kakhulukazi ke nobuholi beqembu umuntu abuya ngaphansi kakhona ngaphandle kokuba iconcern emahostela sisebenzana kakhulu nobuholi bendabuko izinduna samqinisekisa ukuthi ubudlelwane bethu nabo abube sesimene right. So sihlala njalo ke sibe nemhlangano efaka ngisho amaphoyisa kwezokuphepha siyokhuluma siqashisa abantu ngobugebengu. Kuliqiniso ukuthi ngovele phela asibopha senze lutho futhi asishaya senze lutho kodwa kukhona ukuphenya kodwa siyazi ukuthi kubantu abawu10 bakhona ababili abathathu noma abane abazokwazi ukuthi bayizwe lento futhi bethuka kakhulukazi ke abantu bakithi abamnyama banakho lokhu ukukholelwa kumuntu osuke ebahola njengomholi obekile njengesizwe ke esikhandeke ngaphansi kwenhlonipho. So uma unabaholi ngaphambili bekwazi ukuzokhuluma nawe ziba khona lezo zinto ukuthi noma bethanda ukuzenza noma bezenza abanye kodwa bengabi kuwuthi wonke umuntu uyakhona ukwenza lento ngendlela afisa ungakhona. Ingakho nokusebenza kahulumeni emahostela even singenawo ama department ama
officials kodwa izinduna ziyakwazi ukusebenza lapho zilekelele ezama officials ka government ukwenza ukuthi isimo ekuhlaleni sibe ngconywana. Akwesingenela njengoba ku renovatewa la kwenziwa yonke into masithi siyabheka kunye kupheshwa phansi la kwalimala khona mawuzothi uyabheka sikhuluma ngoguquguquka kwesimo sezulu uthola ukuthi kuyanetha kuba nezikhukhula uthola ukuthi kuyagubheka imigodi yonke leyo nto leyo bese soba nokumosheka kwengqalasizinda uthola ukuthi yenziwa abantu abahlala endaweni nilwisana kanjani naleyo nto ukuthi nebhasope ingqalasizinda ukuthi ingamosheki. For example njengoba manje nibhizi nilungisa yonke nithola ukuthi mhlambe after 2 months sekuphindile futhi kwaba njalo iziphi indlela enilwisana nazo ngalokho? Njengoba bese ngishilo kucishe kufana nalokho engiceda ukuchaza ukuthi ekuhlaleni thina ema-hostel ngaphandle kobuholi bezepolitiki noma ngaphandle kobuholi bethu njengamakhansela kodwa kakhulukazi induna sengishilo ukuthi ke izona ezisilekelela kakhulu ukusebenza njengama-government officials ukudila nazo zonke lezo zinto nanokuthi ke uma umholi ngakhona ngaphakathi njengoba ngikhansela kufanele ngibakho ubudlelwane nabantu ekuhlaleni ngikwazi ukuxoxisana nabo nanokuthi ngikwazi ukuthi kubaleke ngani le infrastructure ekhona ukuthi siyinakekele mina naye ukuze uzokwazi ukuthi ezeleni impilo yethu ikwazi ukuba ngconyanyana ngoba iqiniso ukuthi uhulumeni akakwazi ukuthi namhlanje ade elungisa lokhu phinde kusasa sekufanele zokulungisa kodwa siyazama ukuthi sikhulumisane nabantu ukuthi lento esezenzekile njengamanje siyazi ukuthi sibuya eminyakeni ewu30 years sihlala nje ama-hostel kungesona isimo esiright kodwa leli thuba sesitholile kubantu uhulumeni akwazi ukuthi sizolekelela abantu ukwenza lama repairs noma ukushintsha lezi impilo zabo la ekuhlaleni sikwenza kaqonde kubantu ukuthi kubalekile ukuthi ke uma ephuma uhulumeni la noma ukusebenza la ngaphakathi kusengenza futhi kuphinde kusithathe another 20 to 30 years so kubaleke kakhulu abantu ukuthi sibanikeze lo message ukuthi ke we must look after our own infrastructure ekuhlaleni kwethu ngoba leyo nto iyethu ingathi akekho umuntu ozobuya ngaphandle azosibhekela infrastructure but we have to try by all means ukuthi sikwazi ukubhekelana nendlobongela kakhulukazi kuliqiniso ukuthi vele mawuhleli nabantu khona omunye owenza ezinye izinto ngendlela ezehlukile kodwa ke asipheli umoya ukuzama ukuyoqwaqwada ukuthi abantu baqinisekisele ukuthi ke ukuhlala kwethu ne-infrastructure yethu must be a priority. Niyiqembu ubaba uhlabisa uhleze kubeka phambili ukubaluleka komuntu nokuhlala kwakhe nokuthi azizwe amukelekile kuyo yonke indawo. Njengamanje sibheke kuma elections ikuphi mhlambe nina njengeqembu enikutshela abantu siyazi ukuthi amaqembu amaningi ahleze khuluma izinto zingenzeki nina njengeqembu ikuphi eningakudeliver kubantu ukuthi njengoba nje sekuyiwa okhethweni okuzoshintsha enizokwenzela abantu ikuphi? Kuliqiniso ngana kwethu ukuthi ke ngaphandle kuba ikhansela la eWard 65 ngiphinda ngibe unobhala weIFP la in the city of Johannesburg okuqonda kakhulu ukuthi ke njengeqembu leIFP futhi siqonda kahle ukuthi ke abantu ekuhlaleni kakhulukazi ke abantu abampofu ila uhulumeni okusaselelele khona kakhulu ethenini sishintshe kakhulukazi impilo zabo ingakho njengeqembu leIFP asikholelwa ukuthi sisho izinto esazi ukuthi ngeke senzeke ingakho sayisithi abantu abasethembe ekuthenini uma singa namandla noma okuphatha kube nezinto esizokwenzeka hayi ngoba sifisa ukuthi abantu abahambe bozivotela just for the sake of kuyisibonelo salezi zinto lezi ezinye zenzalo oyibonayo ukuthi azange siqheluke emgomeni sekuthenini ke fanele sibeke impilo zabantu phambili ngaphandle ukuthi ezinye zezinto ke sitholayo manje mawubuka ukusebenza kahulumeni ekuthenini ke singabantu abanye abantu bathatha babeka impilo zabo phambili qala then abantu labo kufanele sibaservice njengohulumeni so njengeqembu lenkatha ingakho ke inomgomo ukuthenike ukusebenza kwethu njenge-IFP akubeke phambili abantu nokushintsha impilo zabantu phambili hayi kuyicebisa thina nje siqo. Sesiphetha kusuka manje kuya eminyakeni emibili noma eminyakeni emithathu ikuphi ongakutshela abantu abazokubona mayilana mhlambe nama-hostela kuzo zonke lezi ndawo njengoba siqalile nase-George Cox sabona ukuthi yonke into miyashintsha ama-tractor yonke indawo abantu bayasebenza eminyakeni emibili ezayo le ndawo uyibona ikuphi? Okuliqiniso nje ukuthi sifuna ukuphinde sibacela abantu kakhulukazi bala eWard 65 ukuthi akube phinde basethembe njengeqembu leIFP okube kuningi esikwenzile isikhathi esibesincane esibe nayo ngoba ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ke esikwenzile kungaphekwe eminyaka emihlanu ebekade singenele kuyona kodwa ke umuntu angakuthembisa abantu base 65 ukuthi ke egcineni mhlambe ke in the next 2 years mhlambe noma ungakapheli lo nyaka sizobe sesiqinisekisile ukuthi ke eindaweni zokuhlala kakhulukazi ema-hostel
sesiwafakile lamasola ukuze sikwazi ukuthi ke ukukhanya kuhlale kube itaze ngoba ama light noma upower noma ugesi uyi basic need yokuphila komuntu kulesi sikhathi samanje. So sizoqinisekisa ukuthi kuyenzeka lokho nanokuthi ke in the next 2 years ezokwenzeka manje ukuthi sizokhanda ama RDP because we have already engaged with the government ukuthi ke no phela abantu emahlale ama hostel ngeke behlale ema hostel for impilo zabo zonke kodwa siyazama ukuthi no khona ivumelane ekhona noma nama program esikhulumisana nawo nohulumeni kwakha ama RDP awu 2000 engicabanga leyo program mhlambe izoqala in the next 2 years or in the next 1 year ezoqala nalokuqinisekisa ukuthi ke siyazi ukuthi ema hostel njengoba sihleli nje ke kunemkhukhu eseduzana informal settlement so umuntu uphezulu kwalolo daba ke lezo zimo lezo ukushintsha also impilo zabantu bakithi abahlala emkhukhwini ukubafakela ugesi ngoba siyabona indawo eziningi ukuthi abantu benza ama legal connection isizathu sisodwa hayi ngoba abantu bethanda ukwenza ama legal connection kodwa iyakutshela ukuthi ke isikhona isidingo sokuthi abe nawo ugesi njengomhlali waseNingizimu Afrika as a basic need ofanele umuntu abhekana na so ke sikhona ke contract esikhona edila nalezo zinto lezo ukufakela abantu basemkhukhwini ugesi esinethemba lokuthi ke kuzothi kuphela lo nyanga nonyaka nawo abantu basemkhukhwini bazoba senawo ugesi but in overall yokuthi egcineni sifuna ukushintsha isimo sama hostel ngoba ama hostel esahleli kuona njengamanje kusewe ilaya eapartheid government ukuthi nje abantu babehlala nje ke beba u6 beba u7 beba u10 kodwa egcineni kufanele ukuthi ke sikwazi uqinisekisa ukuthi ke abantu bayakwazi ukuhlala babe nayo iprivate ingakho ubona lezinye izindlela eduzana esiwama development ama esiwakhayo njengohulumeni ukuze egcineni abantu bakithi bakwazi ukuthi ke abe nayo iprivate yakhe akwazi ukuhlala nomndeni wakhe if is possible kodwa kungabi izimo zokuthi ziyamphoqa ukuthi ke akahlale without umndeni wakhe ngesimo senhlalo noma ngesimo samandla. Asibonge kakhulu sikhuluma nobaba ke ukhanyile la ku ward 65 njengoba elibeka ke udaba lakhe nawe ungangena ucommente ufuna ukucomenta ngakho kulula kakhulu lapha uyasubscribe lapha kwindlovu Dikida Film Production ngicabanga ukuthi simaphethelene enkulumo yethu mhlambe nje lokugcina ongashiya angibonge kakhulu naningane zakwethu kodwa phinde sicele abantu baseNingizimu Afrika bebonke eSouth Africa ukuthi ke lo nyaka lo unyaka lo obaluleke kakhulu ukuthi singabantu ke singakungabazi ukuthatha inqumo siyokwenza ivote lathi we vote for the change siyokwazi ukuthatha amawezi amalungelo abo so ngoba abantu bakithi fanele sikhodwe lokho ukuthi ke abantu bethe abantu bakithi hayi ngaba sasibona isidingo sokuyovota ngoba akufanele kube ukuthi ngoba uphazamiswe inhlangano ethize kuphoxile isikhathi eside kodwa bese ke you lose hope or faith kupolitiki ipolitiki is important we living here as a politics so kubalekile that is individual abantu base-South Africa abaphume behambe beyovota not ukuyovotela umuntu ngoba umthanda not ukuyovotela iorganization ngoba umthanda kodwa buka izenzo zokuthi leyo nhlangano leyo iyakwazi ukuthatha ibeke impilo zabantu eqhulini noma phambili ngaphambi kube wenze zonke ezinye izinto ngoba iqiniso lokuthi ke uyangithanda noma ungithande kodwa egcineni noma usungibekele ngeke kuzenze izifiso zakho nokushintsha impilo zabantu ngoba khona ukubalekela kodwa njenge IFP was saying abantu ke abasinikeze ithuba even noma usibuka across the country siyakhombisa ukuthi ke as organization when we are giving the chance siyakwazi ukuphuma siba on the ground siyokwazi ukubuka abantu inhlele ngoba akufani ukuhlala eofficeini ulalele abantu bekhuluma phansi okubalekile ukuthi hamba uye on the ground uyayibona lezo nkinga lezo elokho abantu ababhekene nazo so that uzothi mawuphuma uye ngaphandle uzokhuluma with the condition yabantu abahlala khona oyi-understandayo not ukuthi uyi-informe ngemedia noma ngamaphepha kodwa as ungqongqoshe MEC ama-ministers ama-councillors it's our responsibility that we must go on the ground and experience the situation or the condition that the people that are living on so that when you go out and then we talk with something that we understand and then you have to always keep the promises and keep informed the people ukuthi kwenzakalani njengamanje. Baba Ngwane siyabonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yenkulumo. Ngiyathokoza kakhulu. Siyabonga.